Nje kwakhe ukuthi abe nezwi elilodwa nje kakhulu alibhekise kumama kule position angena kuyo, nanokuthi nje ngithemba yena ayikatshela makhelwane ayikabi, ngoba sengihlale naye more than 40 years. Akulula ukuhlala nomuntu oyedwa, akulula ukuhlala nomuntu oyedwa more than 40 years. Ubathe uyabuya, ubuya eCape Town, uthola kusese uyena lo. uNkulunkulu angangigcina, ngishilo kudladla mahamba ukuthi angangigcina kuze kube u2019. 2019 ngiyobe ngiqeda u60 years ngisindisiwe nje. Ngizobe nginomcimbi omkhulu mahamba, onke ama-sons ami ngizobe ngishada kabusha. Awungiboni ngifake emhlophe isuthu nje namhlanje? Ngizobe ngishada kabusha. Ngeshwa ngizobe ngithatha yena lo futhi. Ngeke ngisalunga kulama yellow bone lamhlanje. Funa umuntu engizothi ngilele ebusuku athi, "Vuka baba, kuyasetshenzwa." Nedizwe elilodwa nje, woza, woza mani sisi, buya. Nedizwe elilodwa. Nedizwe elilodwa. Ukulalela kwesinye isikhathi kubiza Ukuphila kwethu. Ukulalela kwesinye isikhathi kubiza ukuphila kwethu. Oh, uyalalela uNkulunkulu. Ukulalela kwesinye isikhathi kubiza ukuphila kwethu. Oh, uyalalela uNkulunkulu. Oh haleluya. Oh haleluya. Abingelele egameni likaJesu. Ngibingelele inceku zenkosi ngegama kaJesu. Ngibingelele bomama, bosesi, uSunday school ngegama likaJesu. Bese siyambingelela abasimenyileyo egameni lomfeli. Ngiyawuthanda nje lo mhlabelo othi ukulalela kuyabiza. Kwesinye isikhathi kubiza ukuphila kwakho. Kwesinye isikhathi kubiza nje ukuphila kwakho. Kepha yena uyalalelwa. Kukhona izinto ozozithi uma uzibuka uthi, "Hayi, ngokwami angikhoni," kepha ngenxa yalo support umyeni wakho, mntanami, ima esayidini la ngesikhathi sonke, kuvuma kungavumi, avukelwa angavukelwa, yima esayidini la. Njengoba sengingaka. Kuningi engihlangane nazo. Okunye kwakungangenza ngibuyele ekhaya. Haleluya. Ukubuyisa ekhaya. Hayi okuvela kuye. Izimvu enizilusayo zinomlomo. Ziyakhuluma. Kepha uma ulalela uNkulunkulu uzonqoba nokunqoba. Hlale kuNkulunkulu uzithobe. Hey, leyo ke ngiyayithanda leyo. Yokwehla. Kwesinye isikhathi ubuke ngathi awuboni. Udlule nje, udlule. Ye mntanami, kungisebenzele ke mina. Ukwehla. Wehle ekhaya, wehle ebandleni, wehle kubomama. Haleluya. Ngoba sithi siphethe izimvu zinomlomo. Akusiyilezi kaJesu. Lesi esihamba naso. Kepha mawuthobile uzibona ungena, uzibona uphumelela. Uthi mawusungale bese ubheke emuva, uthi ngiyabonga Nkosi. Ungiwezile kuloko. Yiloko ke mntanami mina okungisizile empilweni yami. Haleluya. Nokuhlala emthandazweni. Ukumonyuke nje phakathi kobusuku. Monyuke nje. Ebazalwane azange aphume ngisengigugile, waphuma ngimusha. Ngimncane. Uthumbu lo wayenonyaka aphuma ayosebenzela inkosi. Kwakusekhona izinto nami engangizifisa ukuba ngibe naye. Sasikhona yena. Kepha ngenxa yokulalela uNkulunkulu, ngenxa yokubo abase angazi ukuthi basasho ukuthi babiziwe laba namhlanje. Thina kwakuthiwa makuphuma umuntu aphumela inkosi wayethi ngibiziwe. Ngibiziwe ukuba ngiyoshumayela ivangeli. Kithi. Angibazi ke laba namhlanje ukuthi benza njani. Ngoba isikhathi sanamhlanje esinye, Nkosi yami, lesa namhlanje. Kepha ngase ngithi enhliziyweni yami mangingamelani noNkulunkulu. Mangingamelani. Noma kukhona nami bengikufisa ukuthi nami ngeke ngihambe naye ngibambane nesandla. Kwangabikho. Kepha ngasizwa ukukhuleka. Hlala emthandazweni. Khuleke. Ngelinye ilanga uyiphumele nje ebusuku ukuyoyikhalela la, ungamhluphi. Ungathandazi la kuye ngoba uzomceba kwesinye isikhathi kuNkulunkulu, ezwe ukuthi uyamceba kuNkulunkulu. Phuma uyamceba ngale, uthi uma ubuya ngale ubuye ungene engubeni. Haleluya. Ube unkosikazi mntana ezintweni zonke. Ezintweni zonke ube unkosikazi kumyeni wakho. Kungabikho la yabona, okay, angiyeke. Oh haleluya. Laba banamhlanje sebathi fanele ushaye wenze appointment yokuya ngale. Laba sibaphethe. Labo makoti. Hey, bantu bethu bayahlupheka, bogogo bayahlupheka. Kulabantwana esinabo namhlanje. Bayahlupheka. Uba mina ke ngizibonela nje mahamba ngithi inkosi yami mntanami bambe nzima lapha ya. Fanele sibe namehlo kamoya. Sizokwazi ukubakhulekela. God bless you. Mangikhuluma ngicedi ke masengena kulezi zinto. Angicedi. Ngoba abantu abe njengoba kwanda ama divorce ayandiswa i next man. Yandiswa ukuthi nami ngifuna ukuvela. Labo makoti bathi nami ngifuna ukuvela. Ngeke avele yedwa. Akusekho ukuthoba. Awusisilima mawuthoba. Akakugcilazi mawuthoba. Ha na ugcilazeki wenza izwi lenkosi. Uzokuthanda njani ungamthobeli makathi 1 uthi 20? Uzokuthanda kanjani? Yena wakho umsebenzi uNkulunkulu amnika wona uthi angithande. Mina ngimhloniphe. Ngithobe kuye. Uyinkosi yami yalamhlabeni. Uyinkosi yakho uDladla. Inkosi yakho. Christ wesibili. God bless you. Hamba manje. Ezakwami ke lezo.